Hallelujah. Bangakulaba busisekile. Praise the Lord. Labanye basacabanga sibaphakamise. Bishop, siyabonga. This is our last night. And we are grateful to God for everything He has shared with us. He has spoken actually. God doesn't share, He speaks. He has spoken to us through you. And we believe even tonight. Bible is wasukumanga lusuku lokugcina Jesu wamemeta. Wakhona la kamile aketha donuts. Khona into etendekako nge last day. Hallelujah. There is a blessing of the last day. There is a blessing of the last night. So there is a blessing tonight. Just for tonight. Amen. Niyangiva bazalwane. There is a blessing for tonight. Ungavumi lelithuba lokwedlula. If you missed Wednesday and missed yesterday, for sure tonight is my night. Nakakhuluma Jesu kunethinto lebebangatholi lalamanye malanga. Kungako ngalosuku wamemeta. Kwangathi nakamemeta abesathi nawe losele namhla ungasali. Amen. Sahla ke kuhliswa sidla ungaduki kanti uzomela uthi udenkonjweni. Siyagcina tonight. Ngiko nje ufuna ubambisise. Praise Him, give us a song as we kuna labanye labakhona namhla labahamba na Bishop taba introduce yena. Ngiyabati ngibabonile ngaphambili. But utawusho kahle ngase ngisho ibongo letinga lesingasa tekito. Umtshelile Bishop ukuthi nasi yoshumayela le ku convention yabo. Sasamba nabo banzile. Lo make lo yangele basilungisela tinzawo nabo bonke. Yeah. Amen. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Hallelujah. Amen. For thine is the kingdom, the power, and the glory forever and ever. Forever and ever. Hallelujah. Umuso ungowakho, namandla phakade naphakade, Hallelujah. Hallelujah. Phakade naphakade, uNkulunkulu Hallelujah. Hallelujah. Phakade naphakade, phakade naphakade. Hallelujah. Hallelujah.
Before siye nje evini lika baba uNkulunkulu silule izandla. Baba Dokotela uMazibuko nedanono yakho. As I was sharing the word of God emini uma ingcelo nje ungikhumbuzile ukuthi Bishop Mambo, did you remember ukuthi this day is a 50 days after the resurrection? And kuusuku okwaqala ukuzalwa kwebandla. It's the birthday of the church. The birthday of salvation yenzeka yona ngesikhathi uJesu evuka kwabafileyo, kwakuusuku lesalvation. Kodwa ibandla, the church, ibirthday yalo yenzeka when the Holy Ghost comes down. Hallelujah. Wathi mawehla umoya ongcwele wemameshana baqala bakhuluma ngezilimi ezintsha abangazaziyo. Thiwa kwakhona amaGriki ayeqhamuka kwezinye izindawo, kwayilo wakhuluma ulimi likalo wamangala ukuthi lo ngoba akafundanga wakhuluma lo limi elikhulunywa yimina. Ngesikhathi bethu uyapeta wena musukukhuluma lento oyikhulumayo ayikho, kwaphakamisa ukhuluma iSpain wathi hayi ukhuluma nami lo. Webazalwane wehla umoya ongcwele kuthiwa violently. Thiwa kwaba khona elesizulu ethi kwaba khona inhlokomo. Inhlokomo ngesingisi is a overflow. Can we say overflow? Ma kuthiwa i-overflow kuchazwa ukuthi lento yasuka la kubona ababe khona, yabe isisuka yanyuka yaziwa womakhelwane yachithekela edolobheni kodwa isuka la bekhona. Can we say inhlokomo? Can we say overflow? Can you say overflow? And yonke lento yenzeka violently. I wish uNkulunkulu engathi angabuyisa that violent. Akani uthi umbuso wezulu uyafuza uyaphanga, nabawuphangayo bayawufuzula. Into zikaNkulunkulu zinjalo. Sizolula izandla bazalwane, hleza uNkulunkulu asikhumbule ngoba is a birthday. Yes, it's going to be fulfilled on Sunday, but it's a birthday today. Let us lift our hands up just to acknowledge. Akani niyabacula happy birthday babanye. Holy Spirit, thou art welcome in this place. Holy Spirit. Oh yes, Lord. One more time, Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. Can we welcome the Holy Spirit? Holy Spirit. Holy Spirit. Welcome.
One more time. Omnipotent. Omnipotent. Oh, hallelujah. It's moving here. I believe that. You're welcome. Holy Spirit. Holy Spirit. Holy Spirit. It's your birthday today, man. Come in this place. Change our destiny. Move us. Overflow. Hallelujah. Whoa. We are going to start to pray in Zulu, in Swati, in tongues. I want to hear the sound. The sound. The sound. As we are praying. Of mercy and grace, thou art welcome here. We are going to pray. Can we pray? We pray in tongues, we pray in English, we pray in Swati. Liyamahanda lababosi handa labashiaka leketelebehanda labasanta lama hokotolobosianda. Can we move? Can we move around? Walk around. Walk around. Take your position. Take your position. Take your position. Walk around in the name of Jesus. In the name of Jesus. You're welcome. You're welcome. You're welcome. Father, in this place. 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 Overflow in this place. Overflow. Give us the sound in the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Can we walk around? Can we walk around? Just move. Just move and pray. And just move and pray. Yes, Lord. Yes, Lord. Can we make a sound? Can we make a sound? In Jesus' name. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. You are welcome in this place. You are welcome in this place. Your healing, your miracle, your power, your glory, your anointing in Jesus' name. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Amen. As we are waiting, last corner bazalwane, akangicele bathandekayo umela ukhona. Uzokumala ukhona. I will count nje shortly. I will count from 3. You will stand where you are. Stand where you are. I will count from 3 to 0. Sizoshaya izandla sengathi asihlali kamanzini. Sihlala le embuzini. Indlela esozishaya ngayo izandla. I believe in that. Ukuthi uma senza inhlokomo emhlabeni sishaya izandla sibiza igama lika Jesu kunezinto ezidistebhekayo emkhathini. Kwenye inkathi usathane uplani cancer ukuba kufaka icancer la ekhona ufuna ukuyishutha ayifake emkantsheni wakho athi uzama ukuyishaya ngemcibisholo eyishaya semkhathini. Bazalwane, izinto esizibona emhlabeni ziqala emkhathini. Kwenye inkathi ufuna ukukushaya ngepoverty usewubekile umcibisholo ngesikhathi wenza inhlokomo ubiza igama lika Jesu ubiza uhaleluya imcibisholo emkhathini ifele iphazamiseke athi ushaya kuwena agadlolwane. I will count. Ngiyazizwa ukuthi ngithini. Let me count.
ngicela ukubona izandla zakho phezulu and uzishaye. Mhlawumbe there was a poverty, mhlawumbe there was a sickness eseyiplaniwe kuma-dockets obumnyama, kodwa ke sizoyilahla senze i-capture emkhathini uma sihlokoma. Wesuka madoda, are you ready to shout to the name of Jesus? Are you ready? When you are shouting, you take your position, you take your space. 3, 2, 1, 0. Can you shout the name of Jesus? Jesus, Jesus, Jesus. Walk around in Jesus' name, in Jesus' name. Wow, yes, in Jesus. Washwaba Satan, wakanda zapugi zindu. We are making the noise in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, Jesus. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Shame the devil, shame the devil. Praise the Lord, shame the devil, shame the devil, shame the devil. Praise the Lord, shame the devil. Healing is us, wealth is for us. In the name of Jesus Christ, we pray. Thank you, Lord. Amen. Hallelujah. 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 There is something happening, Bazalwane. There is something happening. I can hear the sound. It's not normally. We change the atmosphere. We operate in the spiritual realm. We are taking our weapons. We are taking our glory. We are taking our power. We are restoring our glory in the name of Jesus Christ. I pray. Thank you, Lord. Thank you, Master God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Yela bahanda la basia mahanda. Shiketa le basia mahanda. Riko tolobo seke. Makata la babosia. Yala basite le besanta. Moko tolobo santa. Yama mashikete le besianda. Moko tolobo sente. In the name of Jesus. In the name of Jesus. No weapon sharpened against us will prosper. No devil, no tongue rises against us will prosper in Jesus' name. Hallelujah. Can you go and shake the hands? About 5, about 3. We are in the presence of God. We are in His glory. Jesus, Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Before I preach, Bazalwane, hallelujah. Sizowanyathela amathimoni. Keka lika Jesu. Sizowanyathela amathimoni. Keka lika Jesu. Ewe. Keka lika Jesu. Hayi bazalwane, uyabona baba Mazibuko, ngizwile indaba ye-keyboard wemfana kithi. Lalela la, umuntu wayela ukudlala nabaningi, lishintshe igiya, uvela lishintshe igiya. Angeke phela, angeke amaswati kithi singaza sikarawunda la, sirawundela nje sithi sengaze ngihambe nenzani.
sizowanyathela amadimo. Hey, sikajesu sizowanyathela. Oh, hey, ewe, sikajesu ewe, aibo, hey, ewe, sikajesu sizowanyathela. Aibo, sikajesu Tolopa. Ewe. Sikajesu ewe. Uyazi bazalwana, angazi Bishop, ungathi bacabanga le uthe ifire what? Nihamba ngathi nishayike is fire le ezidle. Ziphi insizwa zaleli sonto? Kayiqhamuka. Idolo. Sure. Hayibo, akayinyakaza. Ewe. Eh. Sure. Ewe. Eka. Sikajesu. Wanyathela amadimo. Mana ngiyanyeka kulungile bazalwane. Hallelujah. We are going to preach. Asitale phansi. Amen. Today we have our national treasurer in Southern Africa, Mkhize Mbabane. Ukwi-council yami nationally sivamile impela ukuthi la ubishop yangakhona abe khona naye. Vele ke kumnandi ukuhamba na treasurer. Ngoba ubona konke okufanele kabuya kubona. So ungaxabani nabo bonke abantu. Ungaxabana nabanye abantu kodwa ungabaxabana no treasurer. That's what I learned. Mkhize Mbabane is here. Phakama la ukhona Mkhize. Thank you for your sacrifice. I'm proud to say Mama Mbabane noma serve kwi Holiness Union Church as a treasurer for many years nationally. Kuphathwa imali lapho eyinkulu. Kodwa futhi uyasebenza kwa education. Mpumalanga is one of the directors kwi department. Singakushayila izandla nalokho. Aserve ebandleni laseNansi la khashana nje. Sizoba nomfundisi uVusi Mbabane uyi-firstborn yakhe. Upastorisha ibandla kule ndawo Vusi next to Malilane, what you call that place? Hector Street. Phakama babi. Umthanza ngempela ubishop wakhe. Amen. Thank you that you are here, men of God. Asikuthathi kalula. And in our midst today bazalwane, ngimane ngiyacela la udokotela ubaba uMpanza ngithi ubaba uMpanza uke wahamba kakhulu la abanye benu ukuwabafundisa ngoba ube ngomunye wezikhulu zaka education. We specialist ku music. Ube kade eba la
ezokwehlulela abawinayo nabawinayo aphinda train umusic. Kodwa ke ungomunye wabafundisi bami, as I've said it. Ngiyamcela lapha ukuthi awuculelekile amaculo akho. Uthi ke kimi hayi ngizobhimba kithi mina uzobhimbela inkosi. Awuzeke baba. Shaya enye izingoma. Amen wazalwane. Sifundzisiwe ukuthi naye kupha kushoyo anokwenza. Le ngoma inomlando omuhle, icomposer yayo yathi ixoxa umlando wenye indoda eyayizogwetshwa isenkantolo. Maye isenkantolo, then kwaba khona just before isigwebo sayo siphume, kwaba khona omunye ngale ngaphandle kwenkantolo owashaya lengoma. Kwasho ukuthi ijaji line feeling, linomuzwa music and linomuzwa kaNkulunkulu. And kwathi uma ngabe ikhala lengoma, ijaji lahluleka ukumnika isigwebo. Wathethelelwa kanjalo. Phela lapha indaba yami, I'm not tempted. I don't want to be tempted ukuthi ngiqhubeke nayo. Ngicela nisibekezelele bazalwane. Otherwise bese plana kahle kube besi kahle. And the title of the song is The Holy City. Yes. Last night I lay a-sleeping, there came a dream so fair. I stood in old Jerusalem, beside the temple there. I heard the children singing, and ever as they sang, methought the voice of angels from heaven in answer rang. Methought the voice of angels from heaven answer rang. Jerusalem, Jerusalem, lift up your gates and sing, Hosanna to the highest, Hosanna to your King.
thought my dream was changed, my life no longer rang. Hushed were the glad hosannas, the little children sang. The sun grew dark with misery, the morn was cold and chill, as the shadow of the cross arose upon a lonely hill, as the shadow of the cross arose upon lonely hill. Jerusalem, Jerusalem, hark how the angels sing, Hosanna in the highest, Hosanna to your King. And once again the scene was changed, new earth there seemed to be. I saw the holy city beside the tideless sea. The light of God was on its feet, the gates were open wide, and all who would might enter, and no one was denied. No need of moon or stars by night, or sun to shine by day. It was the new Jerusalem that would not pass away. It was the new Jerusalem that would not pass away. Jerusalem, Jerusalem, sing for the night is all. Hosanna to the highest, Hosanna forevermore. Hosanna in the highest, Hosanna forevermore. Ay, bazalwane. Cha thina silibamba masasila kuthi Hosana. Jerusalem, lokho kunye ke. Kunabanikazi bakho. Ngoba nayi ithena le angikwazi ukulibamba le esiyobona nje kunzima kodwa mhlambe ke abanye benu banenhlanhla bazalwa bembethe bayakwazi ukul. Siyabonga kakhulu dokotela. Amen. Bazalwane ake siphuthuma amaBhayibheli ethu sizobamba ngishilo abe bekhona emini sobamba amantshontsho. Sobamba nje amantshontsho sibambe lapha nalapha sizodla khona ukudla okuthiwa lapha eKZN uBriano. Uyayihlangane niyalazi Briano? Ya ukuthi uyadla dokotela Mazibuko okoko kuyiBriano. Sifuna uSamuel wesibili isahluko 21. Ukuthi uthi uyadla uhlangane neqatha lenyama inhlanhla yakho. Mawuqhubeka ulokudla
uhlangane nerice futhi inhlanhla yakho uqhubeke kulokudla uyothudla uzwe impande ebabayo uthi uyaqhubeka uzwa ufaka ispoon ufike okusazi inhlamvwana ke manje ungazi kusewukudla ngicela utshela umakhelwane uthi sizawudla kodwa ukuthi uBrian hlanhla yakho ke mawuhlangane nenyama noma omunye umthole egoloza ehambe ethi hawu bathi uBrian abakunika amathambo inhlanhla yakho uBrian bakwethu asifundeke so funda izahluke ezu2 esinye sizosmana ngenxa yesikhathi esikhuluma ngicela sifunde from verse 15 ufunde usheshe mntana sekhaya sibe sivule ngale ku2 Corinthians ku2 Timothy isahluko 2 so funda from verse 1 khona funda kusheshe sihlobo sami verse 15 futhi kwabhedvuka impi emkhathini wemaFilisti ngicela sisho sonke nemaIsrayeli. sithi kwaphinda futhi asiphinde sithi kwaphinda futhi asithi once again qhubeka Kwaphinza futhi kwabhedvuka impi emkhathini wemaFilisti nemaIsrayeli. Davide wehla kanye nemabutho akhe wayawukulwa nemaFilisti. Kwathi kulesinye siwombe Davide wase uyadzinwa. Lesinye setichwaga takarefa lekwakuthiwa ngu-Ishbebenobi. Sasiphethe esikhali selithusi lesasinesisindo lesingemakilogram labengaba 3 nengcenye. Sihlome ngengemba lensha. Sasicabanga ukuthi sitambulala Davide. Kodwa Abishayi umsa waseruya welekelela Davide. Wagadla lesichwaga wasibulala. Lamadvodza akaDavide afunga kuye athi ungabobe usaphuma nathi kuyakulwa impi kuze ungasicimi sibane sakaIsrayeli. mhlawumbe ibambe lapho kwamanje awutshela umakhelwane uthi masingasicishe isibane iyangaleke kwi-Corinthians kwi-Timothy chapter 2 Timothy 2 verse 1 to 3 we are going to sizogijima njengebhanoyi bazalwane funda ke osetholile Wena ke mntwanami cina emseni lokuKristu Jesu loko lokuvekimi embi kwabofakazi labanyenti nawe kuphathise bantfu labetsembekile labatawuba nemandla ekukufundzisa kulabanye. Hlanganyela kanye nami ekuhluphekeni njengelisotsha lelilungile lakaKristu Jesu. Kude lisotsha lelisembini lelibuye litikhatsate ngetimvo letingesito tebsotsha. Phela injongo yalo kwenelisa lowo lolibutsile. ibambe lapho mntana sekhaya inkosi ayibusise ukufunda kwezilayo amen bazalwane hleze ngiyinikeze isihloko lendaba ngithi ezinye izimpi ziliwa ngomusa amanye ama-battles ethu we don't fight them ngezikhali ezenyama kodwa kukhona into okuthiwa igama layo noma ngathi isilwane esibizwa ngokuthiwa igrace angikwazi lento ukuyichaza kahle ngoba angilona igagu kodwa uMose nabakwaIsrayeli yibo ababengangichazela lento ukuthi yini yona lesilwane ngoba bona babengasichazi kodwa basibona practically hayi nithi izandla mani khona ngicela nimemeze ithi kungomusa anithi kungomsa why bishop uthi ezinye ziliwa ngograce ezinye ziliwa yithi ingoba ngihlushwa yile la verse elithi waphinda lokho yilo yonto engihluphile ukuthi kwabuye kwenze njani kwabuye kwaphinda ileyo
Uma ithethe into yabuye yaphinda kusho ukuthi ikhona eyokuqala eyayenzekile. Ake ngikutshelele eyokuqala. There was a Goliath, number 1. Elithi wayehlalele ukuthuka impi kaNkulunkulu for 40 days, 40 nights. Asipiye sisho sithi kwabuye kwaphinda lokho. Laba benginabemini bayazi ukuthi kwenziwa kanjani. Mangishumayela ngibona nginibheka nje ukuthi khona into enginibhekela yona. Ngishilo ngathi uma umfundisi engasakhulumi kona. Anifani nina nama Black American. Angcono wona ngoba ma ushumayela. Ayakhuluma ma umfundisi eshaya khona. Umuzwe wezwe esh. Oh no, preach now. Oh, preach. As an army. Kodwa aka ufike la ko Maswidi ko Alliance bakubuka ngathi bayakusolo ngathi ushumayisa basadusi. Uma ungasakhulumi kona ama American wezwa ekhuluma athi oh help him Lord. Help him Lord. Shothi uthi kancane bathi buya. Manje la ngiyanibona ukuthi ngiyangibheka ngathi abasadusi bafarisi bangibuka nje. Now yalwa impi kaIsrael ithukwa umuntu nje oyi-1 umfilisi futhi ongasokanga. Izwi kaNkulunkulu lithi besathukwa impi number 1. Kwaqhamuka umfana omncane bazalwane. Igama lakhe uDavide. Wathi kuyakutholwane kumuntu oshayelo wamfilisti ongasokanga othuka impi kaNkulunkulu. Bamkhuza abobhuti omdala. Uma akahlangana ekholweni kwakho nobhuti omdala kwakazi lutho. Bama phambili kaDavide wabakhuza bathi ushiya izimvu ezincane uzawuhlupha la. Washo uDavide wathi bobhuti angizile kunini. Cela kotshela umakhelwane nje angizile kuwena. Kodwa ngihlushwa umfilisti osithukayo. Ave behlupha abantu ongezanga kubona. Bafana nosikoni basemzini. Cela utshela umakhelwane nje angizanga kuwena. Asidlule bazalwane asidlule. Khuluma ngomsa kaNkulunkulu. Lithi iBhayibheli uSawuli ke wabe sembathisa zakhe izingubo. Uma eqeda ukumbathisa izingubo waya kusona isiqhwaga. Kodwa khona into ke ayenza uDavide. Kuthiwa wayedlula ngasemfuleni. Wadlula ngasemfuleni impi number 1 le. Thema yedlula ngasemfuleni. Kwakunamatshe lapha wathatha amatshe angakanani bazalwane. Uma ubona unumber 5 eBhayibhelini umele ini? Grace. Ezinye izimpi ziliwa ngomsa. Ngesikhathi ethatha amatshe wayengazi ukuthi uthatha igrace. Elo makhelwane ethi thatha umsa. Hayi waliphushike uDavide eliphutsha kwisiqhwaga. Ngiyawathanda ke lawa amatshe lawa sizowabala noma emeli Grace wayengazi ngasasikhathi. uGoliath umile ngaphesheya uyathuka uDavide ungala naye uthi ikhanda lakho kodwa lelo wesiqhwaga lolo khanda elilapho kwe namhlanje alisekho ngelelo khanda lasizwe isiqhwaga ikhanda lathi kodwa lisekhona. Kwasho ukuthi kukhona izinto esizikhuluma ngegrace. Kukhona izinto abazalwane asizikhuluma ngomsa kaNkulunkulu. Wathi lelo khanda nje lelo alisekho kuwena. Namhlanje lo lala lidliwe ezinyo. Ngicela ke uzwe ikhanda lakho lisekhona yini? Lisekhona uyalizwa lisekhona. Thatha amatshe umfana.
Hayi bazalwane, kunezimpi ke ezidinga nje itshe. Ngicela utshela umakhelwane uthi okunye kudinga itshe nje. Ngizozibala lezi zinto azifani. Nina makholwa nazo ukuthi izinto zilungiswa zonke ngomthandazo. Kukhona izinto ezingawuza umthandazo ekumele udlule emfuleni. Uthi umthandazo ngapha itshe kala uthi lihamba noJehova. I know what I'm preaching about. I know what I'm preaching about. Kuna ake ngiphindele nje zemiskhono. Kunezinto ezingadingi icilongo levangeli. Kodwa akumele uthi uhlabelela, uthi usheshe uzekithi inkosi siyakudinga, kodwa uthi usasho kanjalo ubukhipha itshe. Niyadlala nini? Tshela umakhelwane ithi khipha itshe. Kodwa ke ezinye zifuna ugrace nje kuphela. Thola makube nenhlanganiso. Ithini izandla manikhona? Yey mntanami wadadewethu uyothandaza uzume, uyothandaza uzophathwa inzululwane, wakhipha itshe. Bese uma emthandazweni uthi Jehova yima naleli itshe. Ulidrive umthandazo. Hallelujah. Walungisa ngalezo zinto. Now, thiwa mayefa lo Goliath okuqala. Boka Goliath babe kade bewu6 abalama nayo. Akusho ukuthi mawunqoba uGoliath wokuqala. That is babe isihlanu njalo. Wathatha amatshe ayisihlanu ngoba emele lamatshe ayisihlanu ayemela ukuthi uma ngiphonsa itshe lokuqala for sure lizomshaya uGoliath ngoba alihambi lodwa lihamba nenkosi. Kodwa laba awu4 Allah esikhwameni alinde obhuti bakhe. Cala utshela umakhelwane uthi alinde obhuti bakhe lawa. Siyahlupha sikhathi ungathi mazibuko siyagijima namhlanje. Now, lithi kani iBhayibheli yaphinda impi yabuya. Uthelo angithi namazi lokuqala uthi wanqunywa ikhanda. Inkemba uDavide wayithatha wayinikeza umpriest, wayibamba impriest yaba eyakhe ngoba esenqobile uGoliath number 1, kodwa laba abawu4 basala. Nihlupha abazalwane ngokuba nibe inconsistent ekukholweni. Ucabanga ukuthi mawunqoba impi yokuqala, wanqoba impi yokuqala eyokuthi usindisiwe. Ucabanga ukuthi usuzinqobe zonke kanti usazoshada khona zasemshadweni. Khona uGoliath wesibili ekuthiwa umshado uGoliath lo. Fika uhlushwe zinkanuko zobusha zikuhluphe umnqoba uGoliath number 1 kodwa ulinde uGoliath number 2. Bayazi laba bashadile uthi la ekushadeni wenye inkathi ungathi khona kuGoliath la. Kuke kulalwe ngesinye isikhathi bafowethu unkosikazi ahamba olala ekamereni lika lezingane. Anginandaba noma ngabe okaMbishop Mkhize kuyenzeka phela umshado uyafana. Lala ekamereni lezingane azayibuyela umntana abantu azobuya khona la. Mayebuya kodwa akabuyi phela avela aqonde alala esikanje. Kodwa uqala beka ingubo lapha ngekhathi phakathi kwethu abuye ngimotha ubuyile mem. Phela masikayikhuluma ezingizinto ngicabanga ukuthi ukuthi kuyizulu yonke indawo. Kanti hayi yafana kwami nakwakho kanjani? Ingane ezihlupha kuwena uGoliath ohlupha kwami uhlupha na umfilisti nje uhlupha umIsrael. Mayibuye ncenga kahle ngama-manners. Beka ingubo qala. Hlala lalo ngathi nami ngiyizwa ukuthi awubuyile.
Ngithi ngonyawo kancane. Mbona mengalisusi ukuthi awufuthu bese ngibeka nesandla. Ngibona ukuthi akasusi bese ngibuya ngawesibili. Am I preaching? Can you say help him, Lord? Can you say help him, Lord? Can you say help him, Lord? Lalela, wabuya wesibili. Ake ngikutsheleke. Uma efika lo Goliath wesibili elithi iBhayibheli once again. Uma efika lo owesibili lithi iBhayibheli angithi besithana oqala wakhe shikhanda. Lo esifunda ngaye uGoliath uma efika thiwa uDavide wakhathala. Waye esenze njani? Khathele. Angazi Nkosi yami ukhathala kanjani uDavide oke walwa nelion. Ukhathala kanjani uDavide oke walwa nebhere. Kodwa ivesi lingitshela inqaba namhlanje lithi wakhathala. Ukhathala kanjani umuntu oke walwa nesikhwaka, walwa nemdondoshiya. Hayi bazalwane, ikhona imdondoshiya endleleni yethu kodwa siphethe itshe. Wakhathala David. Cala utshela umakhelwane ukuthi no David uyakhathala. Sidlule ezintweni ezinzima njalo njalo. Oh hallelujah. Oh sidlule ezintweni ezinzima njalo njalo. Bengashongo ukuthi mani kuthi bangaduza. Sidlule ezintweni hayibo njalo njalo. Wabazalwane musani ukuzenza isigora kule ndlela. Ziyafika ikhathi zokukhathala kaDavide. Akunandaba noma wanqoba ibhere noma wanqoba ilayoni, kodwa kunezinsuku la adinga uHure abambe izandla ngala, udinga uAaroni abambe izandla ngala ngoba unamandla. Sidlule ezintweni ezinzima njalo njalo. Hallelujah. Njalo. Sidlula njalo njalo. Hayibo. Sidlule ezintweni njalo njalo. Yes. Qalani phansi bazalwane. Uyabona bazalwane. Wathi uncamalala kaZulu Natal. Wathi yinde le ndlela esihamba. Indlela yokukholwa yinde. Yenzeka unqobe engayizona. Kodwa besawenza kanjani lakusasa? Akhathalanga yena kuphela baba uBishop noMose wakhathala. Kwaze kwanyuka uAaron. Ubhuti wakhe wabamba ngapha. Wabuye wabamba ngapha uHuri. Bathi brother siyakubona ukuthi ukhathala. Awubapha abazalwane abazombona umzalwane ukuthi ungathi usekhathele bese beyambamba. Tiwa naloko ubazalwane ukwahletshwa abazalwane bethi kuwena hayi ufanele bevele hema ukholwa ucabanga ukuthi kuyinsango kanti awukaze ngacabanga ukuthi kuyinsango uke walinqoba ilayoni wayinqoba nebhere
wamnqoba futhi nomfilisti kodwa kwasho ukuthi labo Goliath baningi. Hayi mntanami, ungayibukeli phansi, ungayithatheli phansi. Uke wakhuluma ngezilimi, uke wabuza ubumnandi bevangeli ukuthi namhlanje ubhekene nomfilisti. Ngifuna ukuzothi kuwena ukhona umoya ongcwele, ukhona uNkulunkulu wethu, uyasithwala, unamandla. Zinye izimpi angiyazizwa ukuthi ngithini. My bishop, kuthiwa bazalwane, wathi umfilisti ethi yamnyonyobela uDavide kuyisikhondla khondla naso leso mfilisti. Sathi siyamgwaza, sithi siyambulala. Kanti kukhona uAbhishayi. Kuthi angithi uAbhishayi umoya ongcwele. Kanti kukhona ubani bazalwane? Uthi uAbhishayi ke ingakho ngithe baba mfundisi, ungathi le ayingotshwanga yitshe le. uDavide wayinqoba ngani yena? uAbhishayi wabhekana nomdondoshi yomude, wawushaya, wayemncane naye. Akushiyo ukuthi alichazi iBhayibheli ukuthi wambulala kanjani, ngoba ngithi ke anami angazi kanjani wambulala kodwa ebulala umuntu. Kuthi ngivela ngithi it is by grace. Basebemluleka uDavide, thiwe inkosi wamfuka mbulala. Wabulala uAbhishayi, wabulala lo mfilisti. Kwase kubizwa i-council meeting, kwabizwa umhlangano, kwahlangana wonke uIsrael. Kwathiwa ndaba ezitha, wena wakhula silibele, sicela ungasahamba nathi ukuya empini manje, ngoba usumdala sowukhathele, kade wawusinqoba izimpi. Socela wena uhlale esihlalweni endlini, izimpi zakho ziliwe yithina. Awungishaye mntana, awungishaye. Izimpi zakho ziliwe obani? Akanikhuluma ama-alliance. Izimpi zakho ayiliwe obani? Kuthiwa impi kwakuwumthetho, kwakuyipolice. Kwathiwa akushintshwe ipolice yesonto. Ishintshwelani ipolice? Bathi laba uma siyohamba nawe, izitha zethu bese ziyakubulala. Uma kuke kwafa wena, thina siyoba sihluliwe noma singakanqotshwa. Isibani siyocisha kuthina. Sicishe isibani noma sidrayive imoto noma siphethe inkampani singama-CEO. Uma bebulale wena kuyophela ngathi. Hayi ukuthi angithi wema-alliance empilweni yakho nje kumele abe khona umuntu othi uma kungafa lo ngibeka umqala wami phezulu, ngithi akufe mina kuqala kayi kufa lo, ngoba uye ongenza ngikwazi ukusebenza la ngisebenza khona. Uba uAbhishayi ngokweBhayibheli bawu-2 abantu abahoDavide bakho. Okokuqala inkosi, zama ukubeka ngesiswazi, ngicela nithi lisho ngesiswazi kamnandi. Ibekani kahle, bekani kahle bo. Anikhulumi njengamaswazi, ngathi nihlala eMbabane, khulumani ngathi nihlala ngakamkhulu, lithi inkosi. Ngicela utshela umakhelwane ithi ungabe uyivukela inkosi. Owesibili umuntu ekumele wenze ngayo yonke indlela othi uma bengathi bazama ukumbulala kofa mina kuqala, izimpi zakhe ziyoliwa yimina. Is your spiritual father, your spiritual dad. Ngenhlanhla nina ninoDavide wenu. I love that. Can you say praise, Pastor? Can you stand up, my David? Our David, with your beautiful queen. With your beautiful queen. Bazalwane, whether niyathanda anithandi, ibani uAbhishayi. Uma kuyafika umuntu umfilisti
ngiyabona sengathi usekhathele uDavide. Akangasazilwa izimpi uDavide. Miyekiseni ukulwa izimpi. Bathi labo ungahambi nathi masiyempini. Ngoba into esenza sithenga imoto, into esenza sithenga imizi ukuthi wena ukhona usaphila. Baba, I've never planned to preach this sermon. Yesterday, ngilele sengiprepare, wabonile amanothi ami ngiyaprepare mina mangishumayela. Hey, angazi kwehle. Ngizothi ingelosi yala ekhaya. uNkulunkulu umoya ngcwele uthi kumina, batshela ukuthi uma kuke kwafu uDavide wabo, lemshada abathi banayo, le ingane zabo abathi ziyaphumelela, hayi ngoba uNkulunkulu kuyena uNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu wami Abrahama zonke izizwe zakubusiswa ngawe. Okuqalekisayo ngiyakumqalekisa, okubusisayo ngiyakumbusisa. You are my David. Ofuna ukukubulala akufa yena kuqala. Ngiyabonga umuntu omdala. Bazalwane, lento engiyikhulumayo ngiyazizwa ukuthi ngithini. Angishumayeli njengoba ngifisa ukushumayela, kodwa is prophet lesi. Uke walizwa iBhayibheli lithi i-altari malivuthe njalo. Lihlala lenze njani? Uyazi ukuthi malisuke livuthe i-altari, njengoba ngifikela ngiyabona eoffice kuloke kuvuliwe nala esontweni kuvuliwe, ngiyababona abantu abathandazayo. Wathi umoya engcwele kimi, laba ke abaphumelelayo, abaloke bebuya bethi ngipromotiwe, abapromotwa ngoba befanele ukupromota ukuthi i-altari liyavutha. Ezinye izimpi asizilwi ngoba sizilwa, kodwa sizilwa ngommusa. Ezinye izimpi sizilwa ngoba uDavide ukhona phakathi kwethu. Uma eke wanqotshwa, nathi ukukhanya ngoba kusekho. Ngiyamthanda uPetro eBhayibhelini. Elithi iBhayibheli kwacelwa uJesu kahle nje emini ilanga libalela. Ethi uJesu akulindwe eGetsemane ke kuthandazwa. Kwasho ukuthi iyamhlula lento yokuthandaza uPetro. Wavele walala eGetsemane. Kodwa washo into elilodwa wathi mawufa wena Nkosi, I will put my neck on the block. No one is going to kill you as long as I live. Can you say as long as I live? Can you say preach, Pastor? Can you say preach, Pastor? Wave your hand and say preach, Pastor. Can you say preach, Pastor? What to Petro? Yangihlula ukuthandaza. Kodwa wena into engiyaziyo ngeke ufe. Wahamba noJesu. Kanti izitha zakhe ziyamfuna uJesu. Akayazi lento ukuthi uJesu ufuna abantu. Wathi hayi ngeke. Wena ukwazi ukuthi ushintshe izinkwa ezisihlanu kudla abantu abangaka, ungafa kanjani ngikhona? Wena okwazi u1 no2 ungafa kanjani ngikhona? Wathi uJesu Petro, kulungile ke asihambe mfana kithi. Awuzaqhamuka izitha zazifuna uJesu. Thiwa kule labantu ababefuna uJesu kwakhona nomfana kaMfundisi, ingane kaMfundisi. Nayo ifuna ukubhayiza le ngane le. Ifuna ukubulala naye, ifuna ukubulala uJesu, izalwa umpriest. Thiwa bathi mabeyikhipha imbese, beyidonsela uJesus. Awema umsindisi wami. Ngesikhathi besabuza bethi upho uJesu laphakathi kwenu ngoba kwasekufana. Hayi bazalwane, ofana nomfundisi wakho. Khalile nje la ngathi wazogqoka umfundisi. Buka le icathulo lezi, ngabuka leli jazi. Athi abona ukuba ngihlala la ngabe ngigqoka lesicathulo. Ngabe ethi uyahamba ngabe ngize ngihambise okwakhe.
ngize ngikhulumise kwakhe akukho isono ukuthi uzukhulume njengomfundisi wakho. There is nothing. Lento yenzeka la uJesu wayesonto isakhona baze basho laba abafuna bathi siyahluleka kumthola phakathi kwenu uyena umpho uJesu twawaze wayishola uJesu wathi hayi nimfuna yimina. Hayi twangakhala bathi bayamfuna. Oh mayizena kwashama gospel ngicela lethi mayizena nithi uyesabeka ngesikhathi bathi bayamfuna wafela wayidonsa uPetro inkemba wayishaya indlebe akazi imthandazo uPetro wayishaya indlebe yakhotha umhlabathi wayidonsa inkemba yakhe. Hawu wathuka uJesu wathi hawu kanisihamba nawe ndoda uphethe inkemba ngicela ke hayi ingane kamfundisi leshawayo indlebe. Hey wathi uJesu uyacela le ndlebe ithathwe ibuselwe la inkemba akuliwa ngayo la kwathiwa ibuselwe la kanti phethe inkemba mzalwane. Hayi bazalwane mina ngifuna ukunitshela ama-alliance amahle bazalwane nani nikhona umuntu akangalwi nomholi wakho sokuyobonakala late futhi ave kuyobona wena kuyobona yena umfundisi uthi wenze njani kodwa wena indlebe soyisusile akuwena okwakho ukwenza ama-miracles. Ngicela kwatshela kuwena ukuthi akakubona okwami ukwenza ama-miracles wena kwakho ukususa indlebe ngeso. Sanibona madoda ngicela kwatshela umakhelwane ukuthi kwakho ukususa indlebe. iBhayibheli lithi uJesu wabuye wenza imiracle yokuthi le ndlebe ayibuyiselwe lapha kodwa uPetro akasekho kulela business. Bazalwane you're not here to do ama miracles to preach okwenu ningoaphishayi to support the vision of the church. Ngimbona kuma video eyikeshi lo mfana kamfundisi ngimbona esebaleke eshiya kwayilompi ehamba ebuyela kubo eyoxoxela unkosikazi wakhe ebonile indlebe yakhe isuka la ispeed iya lapha phansi waphinde wayibona futhi isuka seyila ngimbone ehamba eyakumkakhe ngimbone eyibambile uyamxoxela unkosikazi wakhe uthi hey ubonani la ithi inkosikazi angiboni lutho la ngicela unkosikazi ubonani la uthi omunye angiboni lutho uthi hey lalela ngibona isimanga le ndlebe ike yasuka la yaya lapha yasuka la yabuye yenza la. Sizawuthandaza uyazi ukuthi angikhulume bazalwane ngokuthi kini singiziphi silwa ngegrace labo Goliath aba-3 abangezansi lo ubulawa uAbishai laba abanye babulawa ilaba abanye ama-sons kaDavid. As we are here in the house of God, check your Goliath olingana nawe ohlasela the vision of the church ohlasela ibandla ukuba linga progress. Omunye Goliath ama-finances, omunye Goliath impilo nje kamfundisi. Ungabi nomfundisi obona ucindezela uGoliath kuleka kumfonela umfundisi wakho. Fonela uthi man of God uyathandaza. Njengoba sangikhulumile nje umfundisi uyathandazela. Umfundisi uyamfonela. Umbuza impilo umfundisi uyambhukhela futhi holiday ahamba ayohlala koThekwini indawo eziphambili lapha ngakaMkhize shayani izandla mina umsusa umfaka koCape Town umsusa koCape Town umwise athi Egypt uyamrefresha wenzela ukuthi altar lakho lihlala lenze njani. Ngakhuluma esontweni yakisi wenzela ialtari lakho lihlala livutha and livutha bathi abanye hayi kanti alivuthiswa uNkulunkulu laba ubazwile laba abashoyo bathi uma kufa wena kuyohamba ukukhanya kithi ilama
amabandla lawa afika nabamhlophe kuphela akhuluma loyo nto yokuthi into eseyikhuluma enamandla umoya ongcwele kunendawo ahamba kuyona futhi naye ahamba phela umoya ongcwele bese ezinye izimpi zidinga isikole ukuthi ufundile ukufunda kudinga umoya ongcwele ezinye zidlule umoya ongcwele zidinga ama-finances indaba yemali hey bazalwane asiyithathanga very serious namaqulu esawaqulisha othatha konke nginojesu okunye ngikushaya indiva umhlaba uthathwa belungu bawudla belungu umhlaba ulokuthi thatha konke ezinye izinto azidingi kuthathwa konke. The land is important. Niyahlupha bazalwane sinenkolo embi ayisethi izolo inkolo esikuyona is captured sikwinkolo erong ezinjengoba ngikhuluma uthi umfundisi ingane namadodakazi ethu zigcwele lapha kulo fire what izona zodwa ezidansayo ziseziveza izinqa zibizwa kuthiwa babes what you call zodwa wodumo amadoda amadala iy'ntshebe zabantu abamnyama zibukela intombazana eyodwa elokhu iveza izinqa abelungu bebala imali. Thina silibalwa amahlaya sibuka umfazi ney'nqa zakhe shwabela nokushwabana bazalwane ningibangela isitaputapu ngiyasibuka nami phela ngisunami ngumuntu phela suke zikhona la ku-social media xolele mbaba umazibuko wena awuzubuki ngiyayibuka xolele make treasury ngixolele bazalwane ngaloko enithi usuka ngizibona usuke ngi can you say preach pastor help him Lord hayi angisanandaba no help him Lord sengizoshumayela ke manje hallelujah yabazalwane lalelani ngicela sibe ne-voice in our economy. Asibe ne-voice in our economy. Asibe ne-voice in our land. The land of our forefathers. Asibe ne-voice in our education. Asibe ne-voice kwezomthetho. Abaphuma abanye la bayaba ama-judge, abanye baba ama-politician. Uma ngaba nemali mina ngeke ngize ngimnikeze umuntu oyofunda indaba esikolweni mangaze ngibe namabhazari ngeke ngimnikeze umuntu othi uyofunda human resource management eyami imali nganikeza umuntu othi uyofunda ipolitiki. Help him Lord angisenandaba. He must help you. Eyami imali ngayenza kanjalo ngoba izwe lethu lihambile nginikeza umuntu oyofunda indaba ye-economy. I-Afrika igcwele abantu abano-all night prayer kuphela beprofethana nalezi teshi ezinkulu zokuprofetha kudingwana kwenziwa yonke imikhuba bethi bavuka umoya ongcwele batshikise baze bazalwane. No, this is the kingdom of God. Ngisho umuntu olaphakathi kwethu umfundisi muthitheni njengenkosi. Sholo utholoko akani mangabe kudlula inkosi yesizwe sala lize lilale phansi nithi inkosi. Makudlula imantshi usekhotha uyasukuma ume ngeenyawo mangena inkosi enkantolo. Makudlula imeya uyasukuma kodwa kungena umfundisi uloku umbuka nje. Uyambuka. Akasho lutho lo. Kanti udala ukukhanya phambi kwakho. Le ntshumayelo iyahlupha ngoba isikhathi asikho kodwa ngale sifunda ngakhona kuTimotheo is the same story esikhuluma ngegrace nangala. Ngale uPaul uboshiwe ngale la sifunda khona. Le history yeBhayibheli lithi ubeboshwe 30 feet underground.
30 feet underground. Everybody sebembalekile uPaul ngoba ijele lokuqala ayeboshwa kulona wawukwazi ukumvisit uPaul. Kodwa leli jele lesibili eliTimotheo wesibili ijele lelo ebese kade underground, 30 feet underground. Kwabaleka bonke abazalwane bayishiya inceku. Uzabhale atudema ungishiyile umshiye ngoba uzomlandela kanjani umuntu ophansi ku 30 feet underground. Thwala ngangesihlalo leli jele akulona uPaul ulapha phansi ngesikhathi lapha phansi ejele unesikhathekade kuphela uthi ngiyacela usheshe uzekimi ungiphathele ujazi wami wesikhumba. Haleluya, ngoba kuyabanda la nencwadi zami ezesikhumba la kuyashisa. uTimotheo bephethe ibandla Efeso naye uthi ha la kungilandela umuntu onamabhathi bo. Akekho umuntu ayinamabhathi njengoPaul baba. Mfundisi, mawufuna chapter 11 weMa Corinthians 2 Corinthians chapter 11 uzathi wanemkhumbi kathathu kwenye indawo wathi eqoqosha izinkuni kwavuka inyoka ezinkunini nje bakwethu. Wathi uqosha izinkuni kwavuka inyoka yamshaya khona lethu basumlilo. Ngekwenye indawo uthi wahlaselwa abakwabo. Usuku nebhadi kakhulu mawuhlaselwa nomndeni. Uthi ngahlaselwa abakithi bafuna ukungibulala. Bathe befuna ukungibulala abanye abakwethu bangikhipha ngobhaskidi bese bemkhipha lapha ekhishwa abanye bethi bhuti baleka. Nalento yakho yokukholwa iyona. Nithi ke uTimotheo akenze njani? uTimotheo nawe ngoba mncane and umncane nje uphucuzekile. Umfana ophucukile uTimotheo uzalwa iGreek azalwe iJuda uphucukile nje. Umfana ohlala edolobheni Efeso naye uyabona ukuthi ziyamshela lo baba yonke into yawa eseduze kwakhe. Ubalekwa yiyo yonke umuntu azathi ngelinye ilanga bazalwane ibhlungu nebakaPaul. Athi ngelinye ilanga ngake ngathathwa ngafakwa kwalesithathu izulu ngithatha uNkulunkulu ngafike ngabona izinto engavumelekile ukuthi umuntu azibone. Ngithe ngisajabulela ukuzibona kwathunywa ingelosi ithunywa uNkulunkulu yangimukula ngashawa ifu. Ungamlandela umuntu onjalo felwa zimoto kubaleka yonke into kuyena usele naye and uyasho ukuthi nodema ungibalekile nobani ungibalekile abesethi kodwa uLuka kuphela onami. Udema yabhala la ebhala uTimotheo athi Timotheo mfana wami hlanganyela nami ezintweni zonke. Bangangibaleka bonke Timotheo but don't run away from me. Abesethi ngikulwile kulokuhle qedile ibanga lami sekulindele umqhele ongewona wami kodwa wabaningi. Ebhala la athi uAlexander umbazi wensimbi womqaphela mfana wami wamelana kanye nami. Kwathi noma sengisenkantolo ngimile ngibuzwa inkosi yenkantolo ngaleli ivangeli athi akekho wama nami ukuba ngiphendulele njengoba sengigwetshwa intambo nje akekho wama nami bangibaleka bonke abesethi kodwa inkosi manami Timotheo mfana wami alliance enhle ningambaleka umfundisi wenu noma semgodini phansi noma kufa imoto zakhe noma kulimala umuzi wakhe hlanganyela kanye naye. I want to pray. Shumayela intshumayelo. Ya benicabanga ukuthi ngizoshumayela the second coming. Oh ngithi ukushaya kancane ngokuthi the Lord loves you. Oh my God. Hlukana nami. Asivala mehlo. Ngifuna ukuthi uzicommit. Angiyazi ipolicy yesonto esikulona namhlanje. But stand with the man of God. Stand with the vision of the church. Angabikho umuntu oyokuthatha kalula uyayanga Timotheo hlanganyela kanye nami
be with me. Ungangilahli ngoba ungibona ngidlula esimweni. Hayi. Angiyazi WhatsApp group okuyona. Abanye bakhona la. They don't even tithe in the church. Kujoke khonzwe izishumi zakhe zikuthithi jakes phesheya. Ngoba uloke esola isonto athi yazi kuba leli sonto lakhiwa laba umbhoshongo. Hayibo. Yekela leli sonto linje. Kodwa wena yiba uAbishai. Ngifuna nje abantu abathi noma umuphi umfilisti uyamazi wakho umfilisti ofuna ukumface kuleli sonto ongenza ivision ingampe mhlawumbe ama finance mhlawumbe okunye oneskill sakho you will stand where you are uzicommit ngokwevision uNkulunkulu angibulelayo kuyona phakama ke la ukhona sala zenawo ngale ndlela uNkulunkulu akungibulela ngakhona. The sky is the limit. God bless you. God bless you. Timotheo hlanganyela kanye nami. Ibudget yaleli bandla hlanganyela kanye nawo. God bless you. Sesathandaza. Akekho inomunye. God bless you. Uzothandaza baba umfundisi ucela. Akekho inomunye. Noma laba abanye baho Alexander balola insimbi. Phakama la ukhona. uNkulunkulu uyokungimbulela indlela ozokwenza ngayo. Phakama la ukhona sithalaze nawo. uNkulunkulu uyongibhulela, uNkulunkulu akubusise. Angifuni ukusho ngoba angiyazi le camp yala ekhaya. Kodwa you commit yourself. La obona khona. Sithandaze nawe, uNkulunkulu akubusise babe. uNkulunkulu akubusise lijaha. Akakagana wena uNkulunkulu uzokulungisela nomakoti. Emlazi futhi hayi kwenye indawo. uNkulunkulu akubusise akekho inomunye. Uyazi khona lezi ntombi la ezingafuni ukuphakama kodwa azinaze sheli. Ziyokhanya kanjani izinto uma unenhliziyo ekaFaro? Phakama la ukhona. Lo angabikho ngisho umuntu okupropose ngisho ku Facebook ulukhuni. Wale noma sekukhona amaPakistan kuthuleke kodwa nje Satan uyalwa nawo zingakhanyi izinto uthi noma sozitholile izinto zakho zibaleke kwenza ke abortion. Stand where you are. I want to pray with you. Azikhanyi izinto zakho, azikhanyi izinto zakho. Ngicela usukume la ukhona naseyinganeni zakho azikhanye. God bless you. God bless you. God bless you. Azikhanye ngegama lika Jesu. God bless you. Restore the light in your life. You are the Abishai of the church. Timotheo mfana wami. Hlanganyela nami. Hlanganyela nami Timotheo. Ungangibaleki Timotheo. God bless you. Yes. Thandaza baba. Cela ukuhlabelela icule lithi just in peace. Nami ke Jesu mhlengi wami sengisondela kuwe sengisondela kuwe ngiletho kwami konke Nkosi ngithela kuwe ngithi Nkosi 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 yakho konke. Baba wethu ongcwele nongiyise wenkosi yethu Jesu, siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla onke ukuthembeka kwakho nantambama. Siyabonga izwi lakho uNkulunkulu wami okhulumile ngalo ngenceku yakho
Baba wethu ongcwele siyabonga kulabo ababe nezindlebe zokuliswa. Baba ngoba umuntu onendlebe kodwa ongalaleli unecala. Baba hlala nabo abantwana bakho baba ngezikhathi zonke. Bagcwalise uNkulunkulu wami bazi ukuthi iqhwaga ikhona. Kodwa bazonqoba ngoba uNkulunkulu wethu ongcwele ukhona kanye nabo. Siyabonga ke baba wethu omuhle. Siyabonga iso inkosi yethu Jesu. Isibusiso sakho sisale nebandla lakho. Ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen.